esitweni esi-right. Wethandeka. Yini ngempela efuna kumina wena? Ngifuna umntwana aphile impilo e-right. Ndithi nawe uphile impilo e-right. Engani ngiyayikhokha nje imali. Engani wena ongisele enkantolo. Imalini Engani wena ngenza ntoni na 500. Thandeka. Yazi angazi ngempela kahle ufunani ngempela kumina wena. Ngoba phela njengoba uhamba nezifebe uniyema club. Uhlanganaphi nalonto wena pho. Nge-hour yi-1. Intwana enzima yokuthatha lo 3000 unikeze umntana. Imake wena ufuna ukudla imali yami noma kahle ufuna ukwenzani? Noba nifuna wena nifuna nemali yakho. Ufuna bami mina? Ngifuna wonke. Ufuna othi ukhathise. Sendifuna nawe ke futhi angikwazi noba wanilahlela ntoni. Ufuna ukuthi athi imali yakho nawe ubudla yena kahle kahle. Ilo nto ayifunayo. Kahle kahle nje ufuna ukuthi adle imali yakho nawe ububhize eceleni because uyabo manje ungathi ama love deck ayavela. Ebhuti. Ngisebenza lutho lo muntu lona mina. Lona ngangimthanda ngamnika isikhathi sakhe. Wayitshela ngamabusa ngami. Egijima la emaphepheni. Ehlisa isithunzi sami emaphepheni angithi. Namhlanje wagijima. Ufuna ndenze ntoni? Wahlukene ukhuluma kahle nami ngami ungiexpose ebantwini. Uyazi basahlezi sixabana that's why yakho kwade kwangenelela inkantolo. Manje inkantolo kusiza kuphika manje. Yini ungayibona ukuthi ayikhuphela imali inkantolo? Andisibona isidingo. Oh. Sesibadala ngongikhulile nangokomqondo manje. Ukhulile wena? Ngikhulile. Hayibo. Lalela la. Kahle wanilahlelana. Nangoku nisasifuna isizathu wanilahlelana manje. Phela sasingenayo icontract nawo nje. Okay, sasingenayo icontract. Wazi ba wanivisa ubhlungu kanjalo wena ulala nabangani bami. Kanti akunyamezela manje ndakunyamezela ngoku so right wena usaqaza kanjalo phansi. Ebhuti. Yazi angizomela lo muntu wakho indlela kuhlaza ngayo. Yabo lo muntu yona ngathi lo kofana ngahlahle ngempela ngizakumfundisa ulimi. Ile nto engemiyekela yona ke lo muntu lo mina. Akekho umuntu efazana nje emhlabeni. Oyiphatha kanje? Yazi impilo yami uyimisile, wayimisa impilo yami. Yazi wanimithisa qedwa wanishiya kanjalo. So right ngoku wena usubona uba mndani senduhlanyo nje kanti yena ubekubekezelela ulala namanye amantombazana usho njalo. Imake bhuti yazi lena nginento engandastand ukuthi ngola ngizokhuluma kanjani ngokujahe kona ukukhuluma kanjalo ba asili laba hayi muthi ukubheda la uyabheda bafasili angithi uyazi ba futhi la asili solo ngezi kodwa ngiya-understanda ukuthi indaba unolaka asikho-ke lapho silungisa nje indaba yakho silungisa indaba yakho mama ubuthi wemfowethu yona indlela ekhuluma la ndlela ekhuluma ngayo Usifebe yes Usifebele mina Usifebe kwaba yiphutha lenzeka ngalo iphutha lani lelo uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba ma asimlinde chaza simlinde achaza uzotshela bonke abantu wangifebela ehlisa umoya selokasa labo banomama kaze ngizwe lento empilweni yami lenkathi uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga so abantwana njengamanje kwenzakalani ke ngabo abantwana njengamanje ngenkathi esangilahlileke ngine-stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine-stress ngayo ngangibona i-option eyayingcono ngaleso sikhathi kwakukufa kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi awudli nekhaya ngoba into oyifunayo uyayithola ngihlalela ukudla uhlalela ukudla ngihlalela ukudla ngoba kusho ukuthi kumele ngilo ngidlele nokudla ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni ngoba phela awufiki wena awubuyi wena kusho ukuthi khona la uthola khona ngini inkinga yakho kulamba embedeni nemali ngiyalamba akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocela ngiphumela ngaphandle ngini ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi uzocomplaina ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uzophumele ngaphandle khona niyakazulu Eastern Cape kini ukhona umuntu oneyinwele yes baningi even ubaba mnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo uNkulunkulu creator ngendlela ehlukile yabona ke iyangithusa ke leyo ke manje iyangithusa yonke lento lethoza ngayo manje iyangithusa nje ngoba phela lento ilula siyikhulumile lento yangenza ngendlela engikhuluma ngayo mina ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika le khasi ocela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngilungisa uyazi ngeke ngize ngilwe nawe mina uyazi ngithanda kanjani sento sami uyazi mafa kwami ngithanda uyazi phambi kwey'ngane uyangikhulukeza nje phambi kwey'ngane ungijijela ngepipi nje ngenze njani mina ngenze njani kumnandi yini kumnandi kanti kubuhlungu yini vele ni baba ngithi mina ngikhathele bengiyitshela ukuthi uzohamba uyeke leyo nto ukujabula embhedeni hayi uyi-understand shuthi ke sesingaqhubeka mhlambe kodwa sibe abangani ngoba siyazi ukuthi uma umntwana wami abangani yebo kade uyindoda yami sesiyabangani ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi singazondani
siqhubeke ukuze siyikhulise kahle phela ingane yethu ngoba wena kodwa inzondo sewuyicreatile already. Okay, so Uzawuthini because ndizawugula egqibeleni. So manje And ke ngoku andikwazi noma ndimunca khona nizawukwazi uyimunca pha. kulo 4 years awukaze ucule la kuBhuli. Ndicula njani? Ndicula njani sisebenzisa icondom? Umuntu wesifazane bazizela-ke ngizothini-ke ngoba isikhathi esiningi bayizela naye udadewabo uze wafika kumina engenzela izinto engingayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi Sithi uqala ukujima i-performance yakhe emgwedeni isa-right kodwa into engicomplaina ngayo ugwayi wakho baba ngathi uyancipha futhi kakhulu. So iyona-ke into ebanga ukuthi ngize ngibhalele ishow ukuthi mhlampe is-aduye kujima. Because mina ngiyakuthanda. Ukuthi mangabe uthenga izinto ezimnandi uthi mina ngingazidli funa ngiyibuka izinto efrijini. Lalela-ke ngikutshele uyabona umyeni wakho uyabona umyeni wakho wayengithengela ukudla wayengithengela. Manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze kwakufanele angithi wena lalela wena wawungwashisa amaphenti akho wena usesikhathini that's why ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshele ngoba utshethi uhlakaniphile. Ayi ngane leyo ngumile bathi leyo ngane ngumile naye lo mina ekhanda eqinile ngoba abuza kahle kunini ngichazela yonke into ekhanda eqinile na ningaloko ningibonela la ngibuza indaba le yaleyo nto leyo ningaloko ningibonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngihlala naye ngonza ingane engitshela ukuthi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu wakweba mhlambe lengane yangakhuluma ngabe namanje uphinde futhi umdlalise umama. Ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlalisa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Ngocabanga nje nceke yami zonke izinceku Hlala phansi Nyambo. Uhambe waqala kuyena noma kunjani? Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambo. njani? Mina lona ngazama ukumsiza. Incane into yakhe ingaka. Ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba. Ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke. Isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona la maphilisi angenza ukuthi ngiphi. Ngoba uSontoba akafuni ukulungisa amaphutha. Okay, asimnikeze ithuba lokuthi achaze ukuthi why yezela kwisho yini la ibone ngathi wrong nafuna nilungise. Into engishoyo lo masenza naye isex iba good uyazi naye abe right ekugcineni wenzani uyahamba uyohlala kubo ngoba esazi ukuthi usengibulela imizwa mina i-right kodwa into uthi angishaya futhi. Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. I-right into uthi angishaya futhi. Ngiyazi ukuthi Sisikole makhulu ngishaya. Uzobona lesifebe. Uzobona lesifebe. Sifebe wena tshela. Sifebe wena uqamba manga. Uzobona lesifebe. Tshela wena uqamba manga. Shaya phela uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba Musa ukuthi ngiyakubhedela. ufuna ngithathe lezi ngane zakhe ezamavesi adleni ngiyoyilethe ekhaya igcekeni Ini? ngiyolethe ekhaya ingane engazazi ukuthi ezakephi. Ubiza ingane zami ngamafezandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamafezandlebe. Madlame yabo ingakho bengafuni ivese. Mingabe uthi uyangithanda kumele ngabe ukuthi ngithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini. Ingakho bengafuni uyiveza lento. Ngikuthande nento yakho kanjani? Izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuze futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elapha ezantsi elibhalwe
thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli-ke ukuthi udonate ngento engakanani, wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithole. Akugcine-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why kurong. Kurong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa. Namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel. Umjolo Show uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi-ke indlu le khaya la senze izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.